Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. Failure to deliver services is an infringement of the basic rights of residents and our citizens more broadly. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa namalungu ekhabhinethi yakhe bebehambele esifundazweni iNorth West njengenhloso yokuqinisa ukusebenzisana kweyinhlaka kahulumeni nokwenza ngcono ukuhlinzeka kwezakhamuzi ngeyidingo nqangi. I find that the application is not urgent and it is struck from the roll. Inkantolo ephakeme esePitoli isichithe neindleko isicelo somdlwengulo obuyabe umbulali uThabo Bester kanye nodokotela uNandipha Magudumana njengoba bebefuna ukuvimba umdlalo ochungechunge wethelevishini okhuluma ngabo. Konke sekumngomumo esigodlweni sasemashobeni ophongolo njengoba inkumbi zamatshitshi izoba ingxenye yomkhosi omhlanga kusasa. Nabaka Sanda Steben njengensonyama yaphinde yahlangana leyo mhlathi yazanayo libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nenabezinyane lengezengeze nazi indaba. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ikhabhinethi lakhe liyimisele ngokuthi libhekane nezingqinamba zokuhlinzekwa komphakathi ngeyidingo nqangi kanye nokungenza izinto ngendlela esifundazweni iNorth West. Lesifundazwe sinabantu abaningi abangasebenzi kanti iningi lomasipala abakhona abenzi izinto ngendlela. Iqeqebana lezakhamuzi ezingajabule zaseNorth West sitheleke ngazelele ngaphandle lapho beqhubeka khona umhlangano wethimba longqongqoshe beliholwa ngumengameli Ramaphosa. Ngethemba lokuthi uhulumeni kazwelonke uzokwazi ukungenelela kulokho kuyizikhalo zabo ngesimo sesidingo zomphakathi. Ngafushane uthi abantu abadala bakwazi ngisho ukuthola leli bhodlela lamanzi Phatsima Extension 3. Sekuphela iminyaka e12 singenawo ugesi umasipala wethu uyakwazi lo. Izinga eliphezulu labantu abangasebenzi ngokunye kwesikhalo esikhulu kubantu bakulindawo. Uthi mawufika ewadini yethu uzothola iningi lentsha ihlize emakhaya idla isidakamizwa ngokwedlulele ngenxa yokuthi ayisebenzi. Sinezimayini kule ndawo kufanele ngabe zihlomulisa umphakathi. Ngaphakathi emhlanganweni umengameli Ramaphosa ubalule isimo asichaze njengesikhathaza kakhulu uhulumeni sokwenyuka kwezinga labantu ababhekene nendlala nobubha nokungabibikho kwamanzi ahlanzekile emndenini eminingi. We were all elected to serve the interests of our people, not our own personal interests. Failure to deliver services is an infringement of the basic rights of residents and our citizens more broadly. Let me address the issue of running water as an example. No one should go more than a day without running water while there is a deafening silence from the municipal offices about when water will be restored. Umengameli wexwayise omasipala baseNorth West ngokuthi baqinisekise ukuthi imali eyabelwe imisebenzi yokuhlinzeka ngezidingo zomphakathi isetshenziselwa okufanele ikwenze. Inkantolo ephakeme esePitoli isichithe neindleko isicelo somdlwengulo obuyabe umbulali uThabo Bester kanye nodokotela uNandipha Magudumana njengoba laba bebefuna ukuvimba umdlalo ochungechunge wethelevishini okhuluma ngabo osihloko sithi Beauty and the Bester. Ipuntshile imizamo kaDokotela Nandipha Magudumana noThabo Bester njengoba bebezama ukunqanda iNetflix ukuthi ingasakazi umdlalo ochungechunge olandisa ngempilo yabo osihloko sithi Beauty and the Bester. Phakathi kwezinye zezinto abamangale bebekhala ngazo ukuthi ukuvezwa kwalomdlalo kungase kube nomthelela ongemuhle eqolweni kwecala kwazise ezinye izinto ezitshengiswa kuwo lomdlalo zihlanakezela iqiniso. I find that the application is not urgent and it is struck from the roll. A day bonus proprius cost order was sought against Ms. Reid. I have exercised my discretion and the order of costs is as follows. The applicant is to pay the costs on scale C. Ngasohlangothini luka Bester ijaji lithe uma ngabe ngathola ukuthi lolu chungechunge
luqukethe imininingwane edicilela phansi isithunzi sakhe usangabuyela enkantolo ayomangala. We are disappointed that the matter was dismissed. As you heard the judge, our matter was dismissed on the basis that the court finds that our client has substantial redress that's available to him that he can bring at a later stage, and that prior restraint in this event is not the only adequate redress available to him. There was that you don't have a case. You have been ill-advised. And when you get that information, you have to go and consult, and you are threatened with costs. Lihlehlisela umhlazinga ama-20 nomuvo kulwezi icala lokukhwabanisa elibhekene nomengameli wenhlangano lawo libhola kulelizwe isafa uDanny Jordaan kanye nababili asolwa nabo. Lolu daba luhlehliswe ngenxa yokuthi umbuso uthole eminye imininingwane okufanele ibhekisiswe ngaphambi kokuba kuqale uqulwa kwecala. Jordaan kanye nesikhulu esiphezulu sezemali kuSAFA baphonsela inselele indlela okwaphenywa ngaye komkhulu iSAFA ngoNdasa nyakenye. Umshushu sombuso uthi udaba oluzolalelwa enkantolo ephakeme yaseGoli mhla ziyishiyagalombili Mfumfu lunomthelela kuleli icala lokukhwabanisa. There are certain high court matters which are impacting this matter. There is an application for the review of the search and seizure that was conducted in respect of this matter. Kulandele eminye imininingwane etholwe umbuso, iNPA ayikuphikisa ukuthi kungase kuboshwe abanye maduze. There were matters that were raised by the accused in their representations that then necessitated further investigations, and depending on what those investigations uncovers, the state will take the necessary action. Jordaan uHluyo kanye nosomabhizinisi uTrevor Needling babhekene namacala okukhwabanisa nokucija itulo lakho ukukhwabanisa. Kusolwa ukuthi uJordaan waqoka inkampani ezokumaketha nokuxhumana kulandela insolo zokudlungula ibhekene nazo, waphinde wasebenzisa izinsiza zayo lenhlangano kayengamele waqasha inkampani eyimele yonogada ukuba imqaphe. Laba bobathathu bangaphandle ngebhayili yenkulungwane engama-20 zamarandi umuntu emunye. Seyihubela sakusha njengoba kulindeleke ukuthi amatshitshi anikele esigodlweni eMashobeni ophongolo ehambise umhlanga kongangezwe lakhe kusasa phela kobe kuwumkhosi omhlanga njengoba phakathi kweinguquko ezikhona ukuthi lo mkhosi uzobanjelwa eMashobeni njengoba ubusujwayele ukubanjelwa eNyokeni. Bese ngibingelela umbukelo wendaba lesisikhathi yaqhubeka impela amalungiselelo okusingatha umkhosi womhlanga kusasa lapha ehlala Nkosi. Kuzokhumbuleka ke ukuthi kungokuqala kuzosingathwa ke singathi ke umkhosi womhlanga kulesigodlo sengonyama eMashobeni. Njengamanje asamukele ke umlomo wengonyama umntwana uThulani Zulu ukuzwa kabanzi ngamalungiselelo aqhubekayo. Make basikubingelele sikwamukele endabeni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Okokuqala kuzokuba nombuthano walolu hlobo la kulesigodlo ngakube niqinisekisile yini ukuthi kuzohamba ngendlela efanelekile ngezokuphepha nawo wonke abalungiselelo? Ngingasho nje ukuthi yimi umuntu owamemezela ukuthi kuzoziwa la eMashobeni, kodwa phakathi enhlizweni yami nganginakho kungabaza ngoba ngangibona isimo ukuthi asizokuhamba kahle, kodwa namhlanje ngingasho ngokuziqhenya ukuthi sikulungele ukwemukela izinkulungwane zeintombi ezizongena lapha eMashobeni. Yonke into ihamba ngomumo, silungisele izingane kune ground ngale kune nama marquees ezizohlala kuwo namashawa ukuthi zigeze khona zizokuya emfuleni. Zizohamba nje ibanga futhi elifishane zithatha umhlanga zibuye zingene la isibayeni igudle ibeke umhlanga. Engicabanga ukuthi nje ngokujwayelekile kuyaye kudelay kakhulu, kodwa sizokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into iyashesha iyenzeka kahle ngehora mhlambe lesithathu sokusiqedile. Khulumela ke ingonyama uyena umntwana uThulani ke Zulu lo sichazela kabanzi ngamalungiselelo osuku olukhulu lwakusasa nalapho khona kulindeke ke khona ukuthi kube nembuthano wendimbane ezabantu abaqhamuka endaweni ezahlukahlukene ikakhulukazi ke amatshitshi kuwo umkhosi omhlanga. Sibusele ke intambo kone eGoli leliqophelo. Ithimba labaphenya baqavile ephesheya kweyilandle selihlonze uTyler Robinson oneminyaka engama-22 ubudala njengomsolwa oqavile ekudutshulweni kuphinde kubulawe isishoshovu sezombusazwe eMelika uCharlie Kirk ngolwesithathu. We got him. On the evening of September 11th,
a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident. This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University. This information was also conveyed to the FBI. Investigators reviewed additional video footage from UVU surveillance and identified Robinson arriving on UVU campus in a gray Dodge Challenger at approximately 8:29 a.m. on September 10th. Mbukele sathugunyamatha kanti manje besibuya sizokuphathela udaba oluthini. Mangithi ngiyavuka hayibo ngabona nje abafana abathathu bemile bengikhombe ngeibhanga. Ngabuza ngingane zami kwenze njani bathi sesifikile mama sesifikile. Izinga lobugebengu obonakala Blondlobala engwavuma nasengxenyeni ezakhele inyakatho yeKwaZulu Natal sikholele ekutheni ezinye zezakhamuzi zishaya utshalo endaweni. Asibingelela sikwamukele uma ubusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa namalungu eCabinet yakhe bebehambele esifundazweni iNorthwest ngenhloso yokuqinisa ukusebenzisana kuyinhlaka kahulumeni nokwenza ngcono ukuhlinzeka kwezakhamuzi ezidinga uqangi. Mbukela sokukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje abadidiyeli sebeyifakile. Ongqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe uSolimalatse uthi umnyango wakhe usuqoke inkampani ezocwaningo iBMIT Knowledge Group ukuthi iqhamuke nohlelo olusha oluzosiza umsakazelo womphakathi SABC ukuthi ukwazi ukuzenzela inzuzo. I can confirm that the Department of Communications and Digital Technologies has appointed BMIT Knowledge Group to develop a funding model for the SABC. BMIT brings decades of expertise in economic modeling, broadcasting analysis, and regulatory policy making, which makes them well placed to deliver a sustainable solution. This step honors my commitment to prioritize the financial sustainability of the SABC's future. And given the massive public interest in the broadcaster's financial sustainability, I will share updates as and when the need arises. Kulimale abafundi abathathu engozini yetekisi enzeke endaweni eyodwa nalapho kwenzeke khona ingozi eshiya abafundi abahlanu beshonile ngesikhathi itekisi ishayisa udongo lenkulisa eMbali eMgungundlovu. Somnyango wezemfundo kwaZulu Natal siphatheka kabuhlungu kabi ukuthi izolo laphana endaweni yaseMbali section 18 ePietermaritzburg ingane zibe involved ku car accident kwadlula emhlabeni ezo5 namhlanje futhi zingomhla 12 September sivuka nezinye indaba ezifanayo ukuthi itaxi futhi iphinde ya phelelwa amabreak same spot la kwenzeke khona ingozi izolo. MEC waka education waka health no MEC waka transport namhlanje bahambele kuyo le ndawo leyana bazoqala endaweni esigameko baye ebhedlela zombili la kulele khona abantwana bese bedlulela emndenini yabantwana abashonile engozini. Izinga lobugebengu obonakala Blondlobala engwavuma nasengxenyeni ezakhele inyakatho yeKwaZulu Natal seliholele ekutheni ezinye izakhamuzi ithuthe endaweni zikhala kakhulu ngokuthi usizo lwamaphoyisa alukho nhlobo njengoba kuchana sizelele seyihlomile eyihlalise elibhojozi umphakathi. Sekuvele esinye isisulu sobugebengu obunodlame obuqhubeka enyakatho esifundazwe abahlali balapha bahlaselwa mihla namalanga isigelekeqe esihlomile zigqekeza ezindlini. Zihlukumeza abantu ngisho nezingane ezincane ngaphambi kokuba zibaleke nezimpahla zabantu. Lona wesifazane igama lakhe seligodlile uthi usewushila umuzi wakhe ngenxa yokusabela impilo yakhe. Wangenelwa emzini wakhe elele. Ngabona nje abafana abathathu bemile bengikhombe ngeibhanga. Ngabuza ngingane zami kwenze njani bathi sesifikile mama sesifikile. Bathi phone buyisa phone ngathi phone anginayo. Bathi spam. Uthi lesigebengu zamphoqa ukuthi athumele imali ngeaccount yakhe uthi zaba nodlame sesifuna enye imali. Bathe ngathi angikwazi ukukhuphula limit
ba omunye wagijima waye kitchen obeka amanzi ngeketela ukuthi nje ngiyathelwa ngalamanzi uma ngawafuna ukukhuphula imithi ngiyathelwa ngalamanzi kanti seningenza noma yini kodwa mina ngikwazi ukukhuphula imithi. Izakhamuzi zinike SABC inqwabe ezinombolo zamacala avuliwe emaphoyiseni. Isikhala ngokuthi amaphoyisa awasizi ngalutho. Khona siyamcela nkosami ukuthi angenelele lolu daba. Angenelele because asahleli kahle nje asahlalanga kahle la eJozini ngenxa lezi gebengu kubanjwa lezi uzokuthi ngapha sekwenzeke lokhu kubanjwe lezi ezinye ngapha ezinye zonke izigebengu ayiboshwe asikaze sizwe ukuthi khona oboshiwe. Imizamo yokuthola amaphoyisa ukuze aphawule ngalolu daba ayiphumelelanga futhi lesomo sesidala ukuthi lo mphakathi ulahlekelwe ithemba lokuthi ngabe uyoke ulithole nje usizo. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo ngwavuma. Usuvulwe ngokusemthethweni umgwaqo osenkabeni edolobha iGoli uLillian Ngoyi. Lo mgwaqo selokhu wavalwa ngoNtulikazi wangonyaka u-2023 emva kokuqhuma kwegesi kuwo. Ibingabuzwa injabulo kubashayeli njengoba usugcina uvuliwe umgwaqo osenkabeni edolobha iGoli uLillian Ngoyi nokumgwaqo waziwa kakhulu ngoBri. Nabanye abahamba kuwo lo mgwaqo babonge banconcoza kuyiphathimandla ngokugcina ziwuphothulile lo mgwaqo. Besisogola kakhulu besisogola bona ngoba uvulile nje siyathema nokuthi sesizosebenza na kahle lo msebenzi wethu uzobuya manje simeni. We just like to thank the leadership which is Panyaza Lusufi and Dada Morero, better than no road. We've seen where roads have been started and not finished, so we just wanted to thank them because the road is wider. We can run away if they're trying to mug us. Lo mgwaqo uvulwa nje usunciphisiwe awusalingani nalona owaphazamiseka ngenkathi kuqhuma igesi. Nayo inkinga bawunciphisele lo mgwaqo. Iyo inkinga leyo manje ngoba phela sisuka kubanileni Jabulo 4 lane to 2 lane manje. Hayi badlale ngathi kakhulu lapho. Traffic isazoba worse. Lo mgwaqo wawuvalwe ngoNtulikazi ngo-2023 emva kokuba kuqhume igesi nokuyisigameko esaholela ekutheni kudlula umuntu emhlabeni kwathi abangama-40 balimala. I-ANC sibizele wonke amakhansela ayo eGoli ngomsombuluko. Lokhu kuza njengoba leli qembu selinikele ukwakha kabusha uhulumeni basekhaya nokulethwa kwezidingo emphakathini. Njengoba kuzobanjwa umhlangano okhethekile wesigungu esiphezulu se-ANC kulempela sonto, ubuholi baleli qembu bubize wonke amakhansela alo ezweni lonke eGoli ngomsombuluko ukuze bathole imiyalelo ngokuzokwenziwa. This is not a talk shop, it's marching orders. The NEC will have deliberated and they will have taken decisions. Headquarters working with the provinces will oversee the implementation of what needs to be done. Talk is over now. First uthi amakhansela abamba iqhaza elibalekile ekuxhumaniseni izakhamuzi nohulumeni nokho eminyakeni edlule izinga lokulethwa kwezidingo libonakale lehla. Councillors as politicians they have to work side by side with public officials. So the role of councillors is to make the laws and they represent their constituencies, but the role of public officials is to implement policies. Yize lolu kuwudaba oluphuthumayo uBreakfast uthi siyasolisa isikhathi okwenziwe ngaso lesimemezelo. I think the damage is done. I think most municipalities which are led by the ANC, they've not been receiving clean audits from the AG. Lamakhansela biziwe azobuthana enkundleni ezemidlalo eFNB eGoli ngomsombuluko. Mbukeli mangabe sibe itolo sobe sikubhekela ukuthi lobe linjani izulu lapha eMsinga emachunwini enkongumathe nalapha eDanawuzi.